Thanks so much for all your help on the new computer network, Epson. That old one was really outdated. It needed upgrading. It was a pleasure. It actually gave us a chance to catch up a little bit. Yeah, I know. These past 6 months have been so hectic. My children don't even know they have a mother. Uxolo nkosazana. Kunenkinga lapho isicela usisize kuyo. Okay, certainly. Epson, order some tea. I'll have Heather send your check down in a minute. It shouldn't be long. Thank you, Faye. Okay. Thank you. Son, let's sit somewhere over there. Mrs. Simamane? Ungibani Kingu Faith, I'm the hotel manager. Now, one of my security guards informs me that some of your jewelry has been reported missing. Angishongo ukuthi kudukile. Ngithe buntshontshiwe. Please, madam, could you just explain what happened? Mamelaki, ngithole ama-pearls wami. Nesethi yami yegolide, neye diamond. Engayishiyelwa owami umyeni ongasekho, kungasekho. Bengisakhiphile esefeni ngoba ngiyabhuka out this morning. Uyakwazi lokho? Yebo. Now, where did you leave them and why did you leave the room? Hayibo, ngushiye phezu kwe-dressing table. Bengisaphume kancane ngiyobheka uRose ngoba kufanele ngimuphi tip. Uyaphuma namhlanje. Yeah. Now, when you moved out of the room, did you leave the door open? Hey, mamelada, angisi stupid mina la ikhanda lami. Bengengisho umnyango uvulile. Akunjalo nkosikazi. Ronnie, call the police. Rosie, get us a porter. Mrs. Simamane, we're going to move you to another room in the meantime. Okay. Please, get the key sent up immediately for room 201. Hey, Becky, ngibona ngathi kufanele simshiye. Sengumfonela nje kuhambeni kosuku. Asahambe ndodana. I'm so sorry, Epson. One of the guests' jewelry was stolen from the hotel room. I've just been sorting that out. Did you find it, ma'am? We haven't begun the search yet, but we called the police. Good morning. Sabona Phineas. Kunjani Epson? Bheki. Sawona baphoyi. Ntokazi, mawungasisiza lisela futhi ehle khona ama-diamonds. Ngajabula kakhulu. Ake sinishiye nibambene nabe sesihamba ke thina. Senosala kahleka sihambe ndodana. Ngicela ukusala nabo baphoyisi. Ngiyaxoxa ngalo. Kuyakhathazeka. Ngiza kumshiya mase ngiyovisi. Okay. Kulungile. Kulungile mfana wami. Sale kahle. Dynamite with Roof Douche. We are the team, don't mess with us. If you have a problem, we've got it sussed. We offer solutions, we offer good service. So call on us if you're feeling nervous. We move like lightning, quicker than that. We're cheap and effective and we don't charge back. We cool and we're witty And we make a great team. We're tough, we're smart, we tackle those who are mean. You'll like us, you'll love us, you'll thank us, you'll see. We're dynamite. DDD. Dynamite. Dynamite with Roof Douche. Ngiyathemba ukuthi usenitshela uBheki ukuthi kwenzekeni eJohannesburg Hotel epheni kwale viki. Ya, kule viki lilodwa nje. Sesithola ama-report amane ukuthi kulahleka ubucwebe kulela hotel ama-room ekhiyiwe kodwa. Abasolwa sesinabo kodwa baloku baphunyuka. Asikathuli kahle ukuthi ubhongoza kule ndaba lena ubani. Bukani lana okusemqoka lapha ukuthi sisathinta abazali benu ngocingo ngesikhathi sesikolweni. Sabacela ukuthi singanisebenzisa na njengeqembu labaseshi bomshosha phansi. Yeah! Kanti maphonisa ri tlhoka. I should never have let that detective talk me into this. Uxolo mnumzana. Bengicela ukubuza ukuthi nga-order phamati yethu.
ungomunye walabafana abasebenzisana namaphoyisa ngithi? Yebo baba. Okay, ayeza manje amatiye wakho amabili. Uthi akukho wena okwaziyo ngalezinto ejontshwayo? Cha mfana. Kodwa ngifisa sengathi nina namaphoyisa ningawathola masinyane lamasela. Ngoba izinto ezinje zehlisa igama labasebenzi. Uqinisekile ukuthi abasebenzi abanasandla kuloko? Phinde mfana wami. Lezi zinto zebiwe emasontweni amabili edlule. Kanti abasebenzi bese besebenza ndawonye kususela ezinyangeni eziyisithupha ezedlule. Shona ngapha mfana wami uzolithola ngakhona itiye lakho. Ngiyabonga mnumzana. Kinderarbeit ist abscheulich. Dann hilf dem kleinen Jungen, Hans. Nein. In Afrika ist ein Job ein Job. Uxolo sisi uMrosi. Yebo, kulungile ke. Ngisacela ukubuza imibuzo few malana nejewelry yalahleka la. Angizwa. Empeleni ngiqhasha amaphoyisa ukuthi ngi-investigate ijewelry yalahleka la. Siyazi ukuthi wena unonkosikazi. Nkosikazi Simamani. Ngela ngabika ukuthi eyakhe yalahle ngesikhathi esendlini. Yo, uqashe ngamaphoyisa? Uyingani nje? Angiyeke wena, uqhubeke nento uyenzayo. Ngizoze ngibize security. Iqiniso kodwa. Hey, hlukana nomoya wami. Princess, wena hamba uzula lapha ngase reception ubone ukuthi ungatholani. Mina ngisayo interview le ya security role. Si hotel manager lapha. Iyo, shona khona. Ayiwandiqondeni ndoda nje. But that's a tidy sum of money, Miss Faith. I'm beginning to think that crime does pay. I mean, if you really think about it. I know for a fact the teachers don't earn that much in a lifetime. And the police force hardly earn enough to feed their own families. Though, I wonder who would want to start a family these days. And why? Akukho noyedwa umsebenzi esimsolayo. Kuqhashwa abantu abaphambili kuphela la. Iphutha liba kubo laba abasuke bevakashe lapha. Kuthiwe mabozigcina kahle izinto zabo ezibalulekile. Futhi bayasizwa kuloko. Singathini ke uma beyiziwula bengakwazi ukwenza abakutsheliwe? Ithini ke mina? Kodwa ke mnumzane, kubonakala ngathi inkinga iba nje izinto masizikhishiwe sisefele. Izinto zitshontsha nje ngaphambi ukuthi abantu baphume la hotel. Ene abasebenzi kuphela baziyo ukuthi kunini lokho. Well, Ntombazana, angithandisisi le ndawo ekhulumayo. Kodwa ke mnumzane, usho ukuthi umuntu ungena kanjani erumini elikhiwe? Mushman, phakisa, wena there is issue yake nako. Umntwana wakho nje mama ungena ejejima la kimi. Hey, uzolifaka umntwana nami yazi.
into ogcina esidingayo kulo weekend ntshontsho kwalobucwebe phela sikangicasula mina manje leli simo se-security toron asikwazi ukubambasela noma sithuzo ukulawo kufuneka nathi sivula amehlo sawubona mnumzane yebo ngakusiza yebo ngasiza igama ngujabule nje ngikhokhile ngizocela ungisayinele lapha aha indlu yakho-ke jafta ngu-5 to 1 ngapha ngasenyakatho azwa ngiyabonga uphethe izinto ezibizayo mnumzane yebo ngisiphethe ile laptop computer kuphela kodwa ngizobe ngisebenza ngayo kwesikhashanyana nje okay kulungile uma usidinga isef sinaso ngiyabonga Potter Detective Sergeant Ngubeni. Peggy. Ngithembisa ukuthi uyibuyisela isikhiya after i-hour ngoba le room leli libhukhiwe for tonight. Hey ndoda. Uyazi ukuthi kunzima kanjani kuba iwait. It's open. Ngicela ningisize ngifunde kakhulu ngiye university. Ngizoba noma yini ngaphandle kweport. Cabanga ukuthi kumnandi kuba iCasanova, ha? Okay. Asizweni ukuthi ngihambe kanjani. Miss Faith uthe ningakujabulela lokho. Siyabonga. Fika ngesikhathi esi-right. Okay, ithini ngiqale ke. Lesi sikhathi ngiye downstairs ekseni. Ngibona umunye ubaba ashiya iphasela laba kahleli khona. Kwavela abanye abafana abayi2 abanabo 16. Bathatha le phasela baphumela ngaphandle. Mina ngabalandela. Maba ngaphandle banikeza abanye abafana boyi2 abalingana nathi so okuthile. Ngathi imali yokubakhokhela. Ubaba omdala ubhadala abafana. Abafana babhadala ingane. Kahle kahle ubani usebenzela abani la? Nambe ngicabanga lokho. uRoni lo security baka very unhappy futhi unfriendly. Mina ngitholanga next. Isisebenzi bezingakujabulelanga lokweba. Futhi ziyabonakala ukuthi azazi lutho. Nami ngiyavuma ngibuza abaningi lapha ekhishini. Bafisa ukuthi ngasithola lesigebengu njengoba nathi sifisa. Ophotha bazitshela ukuthi banginikeze zonke ezisindayo. Bebaliwele bahleka kodwa ngitholanga lutho. You think that was bad? Ngabe ngibonile mfethu. Bengasangihleki labo sisi abaklinana. Futhi baze bathi ngibuye next week bazongihleka. Oh, yes. Miss Faith, beka very impatient ngami. Abhiza ngikhalela angitshela ukuthi amaphoyisa kufanelanga bavumela ingane esifana nathi zi-investigate case important kanje. Oh, futhi insurance company yafika kusasa. I'm sure that's why beka very nervous. Athi sibhekisise le room kahle. Ngaphandle. What if lishiwe livulile? Kungenzeka. Kodwa it's highly unlikely. Muzi, don't you say to? Womude, ngobheke ukuthi le event ihleli kahle la. Awulethu bese lapha. Very clear. The event gets rid of his steam from la eshaweni nala ipavini. So umuntu angangena kuyo. Yona ingane le ndawo.
Kodwa ingane ngangena. That's it. Now, the air-vent system starts and ends here. Ingena kanjani uma solungisa le ventilator? I-flow ne-flow inemnyangwana wakhona. Kulula kangakanani ungena kule mnyango? Ikhiyiwe le mnyango. Lokhu akukaze kuvimbe umuntu ukuthi angangeni. Are you trying to tell me that a child climbs into the air vent tube, crawls to a room, enters and exits the same way? Yes, ma'am. Patrick? Yes, it's possible, Nkosazana. Uqaqisa le ndaba. Fanele sithole umunye okwenzayo. And I suppose you're going to tell me how we're supposed to do that. Not you, ma'am. The TTD. And I believe I saw 2 of the thieves this morning. How? Yazi namhlanje kuseni khona abanye abafana bebahlezi la. Mhlambi laba nami ngibabonile. Yazi ngabe bengiyisela, ngabe nje khona manje ngicabanga ngekhompyutha kaMr. Jafta. Kimang Mr. Jafta? Omunye ubaba ufike wabhuka lapha ekuseni. Ngathi isikhathini asilalele. Princess wangangitshela ngiqaleni. Hlala la ngiyofuna umuzi. It's Faith, the hotel manager. Yes? Could I have a word with you, please, sir? Yes, sure. Come in. Thank you. Yabona lo bhuti ngemuva kwami. Omunye wabo. Uxolo, ngisaphuma kancane. Ingabe kulungile ngayishiya ikhompyutha yami phezulu erumeni? Na kanjani mnumzane? Ngizokugcinela yona. Kulungile sisi, ngiyaphuma nje for only 30 minutes. Bye bye. Bengicela upage umama Mrs. Deepcliff. Angazi noma uyazi ukuthi ngimela lapha enzansi. Okay. Will Mrs. Deepcliff please report to the reception? Will Mrs. Deepcliff please report to the reception? Thank you. Sekunjani? Mabunde nje masithathini ama position ethu. Well, of course. I told you that they were good. Okay, Faith, I'm coming right now. Yokumanage yasehotel. Ithi abantwana baliqophile ibisela. Bathi kuzokwenzeka liboshwe noma nini. Manje bentu nomasambe siyakhona.
bafana bakithi. Wena nabangani bakho? Nina futhi. Sengishilo. Oh, mfundisi wakhe sibuya la ngitshele into. Intokazi. Sicabanga ukuthi nalo semva wami ofunda incwadi ukhona kule team. Ngingene phansi bapha bayi. Base room 521. Yabona ke mawusoka la thatha umuntu elambeni yona ngizakuthola khona phezulu yaso. Hamba ke. Usimani sala ubukela ukuthi yana bukela umgulo ukuthi ungawushila ngiyabuya manje. Enhlekini nantshunyo banye bekani man sintwana nje ngani vele niseke sami Are bafana bami. Siqhasha amaphoyisa seDeep Kloof and VM asingayekela igebengu sivaye sabe siphula umthetho. asizona izigebengu. Nina noyi-2 anazi ukuthi manitshontsha izinto zabantu automatically niba izigebengu. Nina noyi-2 niyokhulela ejuvenile lapho niyakhona duze nibe badala nihlala khona. Ubani? Khashwena usayithe ngobeni. Aw. Sekunjalo yes? Yes sir. Ake ngitsheleni kahle. Ngisho le cabeleni lizawusebenza Hello. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabona ngicela ngilinde lapha kancane yaso. Musimani. Sesabambile amachwane manje. Sekushoda amashaki ke manje. Izinto zibayagrenda uthamba. Ngikutshelile phela intwana sebride. Naso ngizozithemba lentwana zakho. Again sengizozithemba. Yeah. Sakhuluma ngazo nazi yazwakala lentwana. Yizo musi intwana zakho yisho. Wala amachance. 8 ama-gents 8. Akhiso. Awuvule nibheke uthi mbheke la. Hey. Ujabula ubrass groove awuthiyami. Amachance. Size kanje. Ngizobona next week ne. Okay, show ama-gents ne. Sharp ma-gents. Mara wena intwana singakhulumi. Sijwayele ukusilandela masimasibali kwani. Futhi. Amara futhi sithela ama-outfall. Yaskena. Kanjani? Yaskena kodwa. Asifana. Sizwa. Sokushila. Ngamsandeka. Sika phansi. Ngeke. Yabantu bayasola eceleni lokwethu. Kodwa take this opportunity to thank the Dynamite Deep Kloof dudes for catching the thieves in such a professional manner. And from all of us here at the hotel, we'd like you to accept this small token of our appreciation. Thank you, guys. Thank you, ma'am. On behalf of the Dynamite Deep Kloof dudes, we'd like to thank you for trusting us and giving us the opportunity to be able to prove that we might be small, but we've got the ball! Yeah!